Namanje sisasekuyo leya situation kaNonofo lamanje uNonofo sisamdinga. Yebo sokunama lead nyana ukuthi kukhona abantu abamaziyo but lokho sisamdinga uNonofo. And ngiyabona sokulabantu abaningi abalama opinions abakhuluma ukuthi hey umdingelani hey waphikisiso ukuthi ngimdingelani if ungakwazi uhlangana ukuthi ngimdingelani. Then umuntu omaziyo uNonofo uzongicontacta mina. Angitshela ukuthi uyamazi uNonofo bese ngimtshela isizathu ukuthi why ngimdinga uNonofo before angixhumanise naye. Ngizoqala ngimtshela isizathu ukuthi why ngidinga uNonofo. So if wena ungakwazi ukuthi uNonofo utholakala laphi, ngicela ungafake ama opinions wakho, ungafaka umbono wakho nje ongacaciyo, yabo. Ngoba ngizathi sengikuphendule kabi kuyathiwa ngiyadelela and amfuni ukudelela nabantu. Ngoba njengamanje ngidinga usizo lwenu, uNonofo ngiyamdinga. Ngisizo behlala eBotswana kusukela ngo2017 kusiya ku2018. Wasuke eBotswana ezithwele ngo2018 esiyezimo. Wasethola ke umntwana oyintombazana esesezimo. So if wena ungamazi uNonofo, if ungakwazi ukuthi uNonofo utholakala laphi, ungafaki opinion yakho, ungafaki umbono wakho because wena usazi isizathu ukuthi uNonofo ngimdingelani. Mawuso uzomtshela ukuthi ngaphikisiso ngabalekela umntwana sekule inkinga sengidinga umntwana manje ngoba uNonofo sekukhulisile umntwana ukuthi why ngidinga umfazi womuntu awuhlangani. Mawukuthi uyamazi uNonofo uzongicontact, uzonginboxa, uzongiWhatsApp ku 0634944905. If ukwazi la ukutholakala khona uNonofo uzongicontacta kuleyo number noma undithumele i-email ku zaingolide@gmail.com. Because onithola khona if ukwazi la ukutholakala khona uNonofo noma if le connection lo Nonofo before ngixhumanise lo Nonofo ngizokuchazela ukuthi ngimdingelani uNonofo. If ungamazi uNonofo please ngicela ungafaki imbono yakho, ngiyacela abantu bakithi because mina amfuni ukudelelana nabantu, abantu ngiyabahlonipha. So uma ungasandihloniphi wena yikho lapho engigcina sengikubonisa khona nama ngikuhloniphi. So please guys ngicelani ukuthi ma ungamazi uNonofo, ma ungakwazi ukuthi uNonofo utholakala laphi, please ngicela ungafaki opinion. uNonofo ngwase Plumtree eBhambatha. So please guys ngiyacela ngokuzehlisa la ngokuzithoba okukhulu. If ungakwazi la utholakala khona uNonofo ngicela ungafaki umbono wakho, ngiyazicelela abantu bakithi.